Prophet Calvin Samgedi ngegama likaJesu. Hallelujah! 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 Kuye bathandekayo osilusayo kulomhlaba esiphila kiwo. Hallelujah! Kuye osiphathele imfihlakalo yombuso wezulu. Hallelujah! Hallelujah! Ngibingelele abafundisi bonke, protocol, omama, obaba, abantwana be-Sunday school, abantu abasha, ama-young adults, ngegama likaJesu waseNazaretha. Hallelujah! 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 Muhle uJesu, bathandekayo. Hallelujah! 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 Masifunda lapha encwadini yakaLuke chapter 23 verse 43. Lithi izwi leNkosi, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." Hallelujah. Namagama lawa akhulunywe ubani? Hallelujah. Nangu Jesu usesiphambanweni, bathandekayo. Hallelujah. Usesiphambanweni uJesu. Uyabethelwa ngenxa yezono zethu. Akabethelwa ngoba anecala. Ubethelwa ngoba bekumele asuse izono zethu. Bekumele asihlanganise noNkulunkulu. Kwamikiswa kuphi? ECalvary. Mafika lapha eCalvary, entabeni yaseGolgotha. Umafika lapha bambethela uJesu. Ngapha bekune thief, iselelesi, angithi bazalwane? Hallelujah. Bese ngapha bekunomunye futhi. Yena uphakathi kwabo. Hallelujah. Bese isandla esinye besingapha. Esinye singapha. In other words, bekakhombisa ukuthi mina I'm here ukuthi ngibethelwe ukuze lo ongapha, uma ngabe uyavuma, athole ukuphila okunaphakade. Lo ngapha, uma ngabe uyavuma, athole ukuphila okuphakade. Haleluya, haleluya. Bese bathandekayo, bekune kulama thieves ayi-2, lezilelesi ezi-2 lezo, bayazi ukuthi bona balapha esiphambanweni not ngoba bamsulwa. They knew very well ukuthi bona bekade batshontsha. They knew very well ukuthi bona bekade babulala, bekade bahleba njengoba senkonzweni namhlanje, bekade badestroya ibandla, bekade bayenza yonke into, bafeba, bayenza yonke into uNkulunkulu angayifuni empilweni. Haleluya. Noma ngabe uma uthi wena umzalwane, uNkulunkulu lokho akakufuni, angithi bazalwane? Kunezinto esizenzayo njengabantwana bakaNkulunkulu, kunezinto ezingazenzi njengabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba bebayi-two, lo bekazi kahle ukuthi I am wrong, nalo naye bekazi kahle ukuthi I am wrong, mara kodwa babethelwa nango nomuntu omsulwa. Haleluya, haleluya. They thought ukuthi abaJuda, they thought ukuthi bayamhlambalaza, mara kodwa bebangazi ukuthi bambeka endaweni yakhe. Haleluya, haleluya. Manje asibheke bazalwane ngapha. UJesu uma bethelwa bekazothatha thina asifake kule veil ebekathi bakhuluma ngayo izolo. Bekazothatha thina asibeke ebukhoneni bukaNkulunkulu, kodwa bona they never knew ukuthi bebayenza intando kaNkulunkulu. Bebacabanga ukuthi hayi, ithi simhlambalaze lo muntu, ithi siphelise indaba yensindiso. They never knew ukuthi lo muntu lo kuye ozobusa umhlaba. Haleluya, haleluya. Nangu Bethif, lesela elibi elithi noma selibona ukuthi libethelwa noJesu ozangaza eze nesono nesikwane, kodwa wanga appreciate ukuthi mina ngabethelwa nomuntu omkhulu kangaka, mina ngiyisoni, mina ngiphilisa ibandla, mina ngithukana, mina ngenza izinto zonke ezingalungile empilweni, mina ngithuka abantu, mina ngenza lokho nalokho nalokho okungekho right. He never appreciated ukuthi ubethelwa nomuntu omsulwa, ukuthi ubethelwa nomuntu ongamthatha ambikise eparadise. Haleluya. Bese nangu good thief, haleluya, lo olungile. Haleluya. He knew ukuthi lento ayenzile isono. Mhlawumbe. Wabethelwa, I mean, yaye wakhosa ukuthi aboshwe ngenxa yokuthi le nto bekayenza inyume engasi-character yakhe, bathandekayo. Nala esontweni kunabantu abayenza izinto because umngani weyenza. Emhlabeni bayenza izinto because abangani bami bakwenza. Naye oyenze kanjalo, bathandekayo. He never knew ukuthi le nto lezomfaka kuphi esihogweni. He never knew ukuthi izomfaka kuphi etronkweni, I mean to say, hallelujah. Kodwa into emnandi ukuthi uthe ubabona ukuthi ubethelwa noJesu omsulwa, ongazisono, ozange azathuke umuntu, ozange enze into embi, ozange azabulala umuntu, bese yena wazibheka, wabona ukuthi I'm a great person ngenxa yokuthi ngibethelwa nomuntu o-great, haleluya. Bese wathi lo uma sekathi, "Angithi wena uthi uMesaya, wena uthi uyinkosi yamaJuda," nabaJuda ngale ndlela bebamusho ngayo, bamokha ngayo, wathi, "Zisave wena, bese nathi usave, ngenxa yokuthi wena uthi unguMesaya, ngenxa yokuthi wena uthi uyinkosi yamaJuda." Kodwa wathi uma khuluma kanjalo loya omunye loya, yacabanga wathi, "Hayi wena, ngabe nje uyazisola kule ndlela zakho ezimbi," ngenxa yokuthi lo muntu obethelwa naye akazisola, uyabethelwa nje, but kahle kahle ayikho i-judgment yakhe, haleluya. Bese uthi waphendukela, ngathi ngiyambona aphendukela kuJesu, athi, "Ukhumbule embusweni wakho." Haleluya, haleluya. Wathi, "Ukhumbule uma ufika embusweni wakhe." Bese uJesu wathi, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." Haleluya, haleluya. Bese-ke, okay, bese-ke now siphila le emhlabeni kaNkulunkulu, haleluya. Masiphila kulo mhlaba kuna different kinds of people la esontweni, akithi kunabazalwane abalungile noNkulunkulu athi uma babheka athi laba balungile, bese kunabazalwane ababi, noma uNkulunkulu ababheka uthola ukuthi bagcwele ngomhlaba, noma beza ba-attenda nathi, kodwa impilo zabo zifuna ukulungiswa, haleluya. Bese-ke lalela, sorry, bese-ke uma sifika la enkonzweni kaNkulunkulu, size e-Elohim Prophetic Citadel, size la ebukhoneni bukaNkulunkulu, it's up to you to choose. Ungabheki, okay, cela ukukhuluma, bazalwane, haleluya. Isikhathi sami singani, bazalwane, haleluya. Ungabheki umngani wakho ukuthi uthini, ungabheki ukuthi ubani wenzayo. You are here for a purpose. I-purpose yakho ukwenza intando kaNkulunkulu. I-purpose yakho ukulalela lokho bakushoko bese uyakwenza, haleluya. Yekela ukuya le nale. Yazi indawo yakho in the body of Christ, yazi indawo yakho in the.